Ucingwane nabantu babo. Mfowethu, Impilo. sikhona ngale kwethu. Hayi sikhona phakade. Ngana ukuthi ngixolise mntababa lapha emkhaya ngoba inkinga la ihambisana nesimo setechnology. Ngeke sikwazi konke. Ngeke ugaya inkani ngapha futhi uhlaniphela itechnology. Lezi ingane ke leziyaziyo nje lezi ngazama nje ukudesha. Bese ke zingakwazi ukulandela into okuyiyona yona. Mina ngithi uyatayela. Lutho ngeke Manje siyazi abanobukhosi emakubo bayitshela kabi. cha ngane ukuthi lapha mhlawumbe masingafushanisa nje okwamanje ngenxa yesimo senetwork ngento eziningi nophakala lapha sizazama ukum-invite esigabeni sokuthi mfowethu sibukisane inkinga eserious sibhekene nayo njengezwe laseNingizimu Afrika ngaphansi komthethosisekelo owavumela ukuthi izitabani zibe semthethweni, kodwa zona zagaqa zaphula wonke amalungelo awukuphila aqondene nesikompilo lomuntu nomthethosisekelo wokuphila komuntu. Zalokhu zimukelwe ngoba kuthiwa uhulumeni wayishayela ihlombe ngo-1998 uThabo Mbeki esayina umthetho. Emveni kwalokho mfowethu sinenkinga-ke sirasi-ke njengamanje ukuthi iy'tabane zigamenxe. Ukugamanxa kwazo kudlulele ekuthenini zigamanxe nje ey'ntweni ezizidwedwe njengoba osomezi benza lento abayenzayo. Manje zizothinta isidleke sempepho kanye nosikompilo lwethu, nengubo yethu yokwembatha, nempepho yethu njengesizwe samaZulu. Anginankinga-ke nokuthi-ke uma ezinye izizwe zikuvumela lokho kulungile, kodwa thina njengoZulu umlando wethu uyasiphikisa ukuthi